Selaka mbonisa umthinsila. Awu, khuza nje kuseni baba sebefuna ukubonisa umthinsila. Sukubheda wena. Isipedi lesi engisiculayo. Hey, uyaphila mnumzane? Hayi akufani. Uphuma ingafa indlala. Hawu. Yini wafuna unyoko uma ukhuluma kuhle. Ubona ngeke ngikwanzele mina ukudla. Hayi, khuleka baba. Nawe ngokucela. Kodwa mhla ngifuna ukukhipha inyongo ngokukhishwa isizwe. Sungibhedela wena. Ngena. Makhuzwayo. Isifikile indlalifa yakho. Manake baba. Ngindlala ifa liphifa noma ifalami leyo omega. Sanda, ngathi okwenza amahlaya amabili ngosuku. Uyakwelesithatha ihlaya manje. Mana. Unjani mfana kama? Hayi ngaphandle kwendlala nje right. Oh, thana umana kulungisela ukudla ke khehle. Ngihambe ngoyiphuzela ngiyekela abantu ababangirabishiya emzini. James. Sivaterkani ngapha ngenhla sambe sokha amanzi. Wayengeke. Safuna ucambalala ngiyangena namhlanje ntambama. Mhlambe hamba noSanda. Sanda. Shotana. Wena ungangibizi ngaleyo nto mina. Awuhambe noma hewu nokhamanzi wevaterkani. Sanda my boy. Usungaka. Ya. Wena kwenzakalani? Ngcono baba uyakhuluphala abuya nginciphe. Wena nje umndawonye, umqwayiba. Hey, wenje ungangibizi ngomqwayizi. Wena ungabizi ngani nenje. Nawe umuntu omdala lo ukhuluma naye. Khuluma naye ngenhlonipho. Hawu bengithi ngiyamdlalisa baba uMahewu. Dala heavy. Hey. Angiyentanga wakho. Sanda, hamthatha amabhakede endlini nokhamanzi noma lumahewu. Uhlaza lo mfana. Kuyasho ukuthi ukhuliswa ugogo. Wena. Uhlano lokho kwakhe akusho ukuthi ukhuliswa ugogo kwakhe kuphela. Nathi siyamkhulisa. Ngiyambona lo mfana every week. Dlamini. Mhlambe kuzomela umbone 4 times a week. Ngoba meze khula ehlaza kanje uzofa induku. Sekubele waphela ngempela. Bengithi sithathe break. Hawu. Kwenze njani wabuya uphethe isikhece? Iveterkani vele yaphelelwa amanzi. Hawu. Isihambile njalo. Yazi bengithi izinto ayishintshe la endaweni. But ukumele uMaxwell. Hey, wahluba silwane. Hey, yambona usonkele kuyokha amanzi. Angisonkelanga amanzi. Bengine meeting ekseni nobabuzwane lo weBaker. So ngithema ngibuya ngabona iveterkani ngabe ngisakwazi ukuyoshintsha. Hey, yambona usonkele kuyobona uzwane. Usonkele amanye amadoda. Man, kuhle umuntu ukuthi ugezile waqoka impahla ezilinganayo. Ngiyamdlalisa. Uyazi nje wena njalo, solokhane ngakwazi. Naleli shirt andiliyakuceka. Enza into eyodwa. Khuluphala noma nciphisa ishirt. Ifoni kude kunami noma ngikude kunayo shimyalezo. Gogo, sengibonile into ethe ngifike ngiyibone. Cela uzongilanda. Mzala wami uthanda inkomo. Uhlaba njalo kodwa kanaspaya. You get it? If you don't get it, forget about it. Mama,
nawo amasente akulenyanga. Awu siyabonga Jama Mzizi. Ubaba ngaba kukhafuna ukudingayo njengamanje? Hayi. Okwamanje ngisarani ngobona mangivuka. And mangivuka yimi nawo nomlabala. Kulonge. Okay baba. Ma, why ngihlala emjobo? Why ningazami noma ama-RDP house? Ubaba wakho sakhe emakhaya. Meqeda siyahamba. Ma, ngoba umuhle. Why ungatholanga noma isigwili? Ube ngathola isigwili, angithi uyazi ukuthi ngaba kuwena ingane, ngabe enye nje. Angeke uzo-understand wena ukuthi why ngakhetha ubaba wakho. Kodwa one day uzo-understand. Ngiyakuzwa Golide. Ngiyakuzwa. Baby, ngisitholile istroller ngisithandayo for umntwana, kodwa ngiyashoda. Angifuni singiphuthe. Yini kwenze njani? You look like someone just doubled your rent. Emma found a stroller for our baby. She's short on money and I really want to help her today. Aye, if you are about to ask for imali, we're both in trouble. Don't worry, I have another plan. I didn't panic. I regularly trade on Pockets Broker because it helps me stay in control financially. I open the app and make a quick trade. You can trade using AI trading or choose from more than 130 crypto assets and other markets. Everything is simple and fast. Yes! And there we go. Just like that, I have extra funds available. The best part is withdrawals are fast and come with a 0% commission. So I could actually use the money immediately without delays. How big is it? Sengiyisendile imali. Thank you, baby. Ngitholile imali. Ngitseni kwena? Sengiyisendile imali. And if you want, you can even do this together with others. Pockets Broker is a referral program called Pockets Friends. Invite your friend. They receive a 100% deposit bonus plus cancel loss of up to $100. And you can receive up to $100 on your own balance. For me, Pockets Broker is about comfort. It's about being able to help the ones you love when they need you the most. Register today. Use my promo code MDMJuly1 to get a 100% bonus on your first deposit. Pockets Broker is officially licensed by the FSCA in South Africa. That means it operates under strict regulations designed to help protect your money. Verified accounts help ensure only you can withdraw your profits, and the platform uses 256 bits SSL encryption, the same security standard used by major banks. So, kunjani esikoleni? Isikole njengazo zonke. Isikole njengazo zonke izikole. Well, not ngqo ngoba kunephuli, ne-gym and stuff. So, uyawazi ukubhuda. Well, akusafani na last year. Uyazi nenhlanhla. Nifunda ukubhuda emaphuli. Uyazi ukuthi mina ukubhuda ngakufunda esizibeni, esasinenyoka, ebulalayo futhi. Walele kanti inganekwane.
lachitheka ihewe endaweni kwakhala bo cherry bathi ijuice man ijuice Awijuice man. Besana. Awuhambe uyolandela malume Mahewu isihlalo. Dlamini yazi ngiyayibuza ukuthi yini le eyashiwa uGoldmax eyazenza uDladla Mshunqisi ethi hey ngiyakuzwa Golide ngiyakuzwa. Wani lapho? Ubani labo bantu? Ubani labo bantu? Mahewu. All right? Dlamini angisalali ngisho ebusuku. Ungivusa nango-2 ekseni ngathi ufuna i-wrestling. Uthi ifunwa ingane. Hawu. Hey. Sorry mngani wami. Ayibo. Gogo kaSanda. Ngiyabonga baba kaSanda ngemali kodwa ke ngathi i-extra ko-1000 kulokho. 9000 abangaka. Ma, abantu labo 9000 wabahlezi bafakela ugogo. Hayi wena. Phaji fana umuntu omdala. Hayibo. Hayibo. Iyo. Ubaba. Sekhuleka kangaka njalo malume Mahewu. Mani. Uthi akho umuntu obonile. Lutho Dlamini. Wonke umuntu nje amazi. Okay, asambe siyobona. Bheka isihlalo sakhe. Ubani kodwa ungenza lento? Angazi Dlamini. Uyazi ngisabathe ngiyacabanga akufiki umuntu ekhanda. Uyazini. Hambe lapha ekhanseleni. Fuwe ireport lento. Usho ukuthi uthunywe yimina. Sekusondela izinsuku zokhetho manje. Mhlawumbe uzosizakala. Bayathanda ukubuka phela lapha. Uyazi? Mhlawumbe ngafike lapha yana ngithi ngithunywe wena ngempela. Mhlawumbe ngasizakala. Ngiyabonga Dlems, awuthi ngimbonge. Baba, wazana nekhansela? Well, ikhansela lomphakathi, ikhansela lethu. Kahle kahle phela ngabe wonke umuntu uyazana nekhansela. Why baba ungaliceli linikeze RDP house nisuke lana? Akulula kanjalo mfana. Thatha isikhathi, kunama waiting list, nenqwaba emigomo nemibandela. Asambe siyohle. Azafa indlala. Sanda awuye ekamereni lapha kancane bandla ngifuna ukuxoxa nobabakho. Ma, ekamereni lami awukho ngisho isihlalo. Yini yakulona ingubo. Mangiyakho ngifike ngenzeni. Okay, ngizocela abantu ukuthi usilinda kancane eminyango. Baba uyakhumbula ngithi bonke abantu osebenza nabo banezimoto wena awunayo why? Ngiyakhumbula. Ngiyaxolisa.
Uxolisa for ini mama? Uxolisa ukuthi imoto anginayo noma uxolisa ukuthi wangibuza ukuthi why nginayo imoto mina? Mina baba bengithi awuyifuni imoto owumuzi omkhulu. Mengazi ukuthi ukhetha ikusasa likaSanda. Ngiyabonga myeni wami. Hayi, asikho mama isidingo sokuthi ungibonge. Kuwumsebenzi wami lo njengendoda. Umsebenzi wendoda ukuthi yenze sure ukuthi umndeni uthola yonke into oyidingayo. Siyabonga baba. Ubaba ngamenzela iti. Hayi, ngalijabulela mama. Uyafuna siphinde silale? Ya ungeza. Ngiyabonga baba. Ubonga for ini? For yonke into. Oh, okay. Nalitiye baba. Ngiyabonga mama. Uyazini, hlala naye ngale. Ningihlanganyele khona ngonishana obabili. Ungeke baba ngiyaphika mina. Ngeke nje usishaya sibabili. Sizoke siboneke. Sibonga kungekho, sibonga kukhona. Masisane mpilo nje. Ngoba ikhona kubalulekile lokho. Masisendawo nje. Ikhona kubalulekile lokho. Hayi, ugogo usepakile phezulu. Nisale kahle. Hayi, sohamba kahle nawe mnumzane. Uthe uzosivakashela ngeweekend? Ya, and mangibuya baba, ngicela irematch kumlabalaba. Hayi khuleka khehla. Ngokushaya uzothi igogo ekadini. Kulungile. Yazi ukuthi indaba uma ethe yakeze la. Yinda. Uthole u60 out of 100 kwimaths. Wathi umama engabe ethetha wathi no60 sawupass. Wathi umama akeze kazobona ukuthi impilo yakhe izoba njani mengabe eqhubeka nokuthola u60. Aw. Sekwenziwa ngathi sibonela sokuhlupheka. Aw, laqhitheka ihe endaweni madoda. Elichitheke laze laphela. Aw. Mayo, ukuphi? Angikho. Ngiyakubona ukho, but ukephi? Kanti ufuna kuze kwenzakaleni? Ufuna zaqashwe uzona sakhathela? Hayi man, hayi. Yini? Kwenza njani ngomahewu? Angithi ukhulelwe. So njengoba ekhulelwe nje, uhlala kancane. Ngenzani? Ngiyahleba. Hayibo baba, uyapi? Wofuna amadoda asebenza umakhuzwa ngwajoyini. Zala wami uthanda inkomo. Uhlaba njalo kodwa kanaspire. You get it? If you don't get it, forget about it. Hey, uDlamini. Ngiphathela into ezesimanje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet, yonke iFriday ifana nemhla ka25. Ngoba uEasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho kunye. Sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala. Akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click i-link kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile mawusika EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela
uyabona uma usebenzisa u-EasyBet angeke amajita amethi akuhlanganiswa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Ungasitshela ngamazebra. Ungakhohlwa le nto yokugembula kuyona ey'ngane ezineminyaka engaphansi kwa-18.